an'we se ni la ka Binga what Binga Nation. Binga Nation swi vula ku ri i program ya misava hinkwayo ya South Africa se lani hi tele ku vumbana hi va xilo xin'we namuntlha ka ha ri na Muchangani a ka ha ri na Mzulu hi van'we we are one ahee isakha sakheke uthi baba Penny isakha sakheke ubaba okhona phakathi kwethu kodwa ke ngokonhlonipho yakithi mfoka ndabandaba nawe Tebogo Pinky uzongivumela ukuthi njengomntwana okhuliseke kahle bengicela ukuqala kubaba ukuthi nini kwaba nokulumela kwamagama esikhathini la ke uMalema ethuze eThekwini lo mfana lo ongahloniphi umuntu ongazimuntu uMalema ngasho wathi mina akahamba ele ngakubo esisheho alayisha amashangana ngakubo ayele ayokwenza imbizo khona uzofuna noKwaZulu ngasho kanjalo wangenelela ubaba uPapa Penny washo wathi you touch shangane as you touch me yabo wakhuluma ubaba Penny unelungelo ngemdala lokungithethisa mangumntwana bakhona la ngibhede khona kodwa mina njengomntwana okhuliseke kahle kwelakithi kulengabade noma Afrika anginalo ilungelo lokuphendulana nobaba ongizalayo esidlangalaleni ngicela ukuthi ubaba uPapa Penny ngaphambi siqhubeke by anything